ngifisa wazokhuluma nogogo khuluma kokusethene sento amafasha bashosile bathi usokhuluzo khokho bewe sakhuleka kunina bakhulu ayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba ayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga impungu ngayishukela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesabo ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje lakhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe mawuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ngumshana wakwaNgcobo Fuze. Omashiya amahlangatha azoshumayela ngumzukulu kaMdumo umdumo ezalo Thumbula Tshatatshu Tshatatshu zalo Upheshe Upheshe zalo Maguyane uMaguyane zalo Uvaphi Uvapha zalo Nokhonjo. Ngiyawanqamula amazwe angifuni kube khona abantu abathi uma sibazama labantu impunga yesinto silethela bona sibatholi. Uzobona uma ubuka inamba yabantu abasubscribile ba 80,000 asikwazi ukuthi simpunga yesinto sodwa simele labantu abangaka. Uma futhi uzohamba uye kwabanye ozakwethu nabo uzothola ukuthi bamatasa ingako kumsebenzi wethu njengempunga yesinto ukuthi simzamela abantu abanosizo nabazokwazi ukuthi banilekelele. Namhlanje naka ke semukele ubaba uMasondo akubingelele baba. Siyabengelela kakhulu baba uMbanjwa uke wazisho ngezwe ngathi kunyakaza isihlalo awu madoda nami ukuba beze khona ezakethi ngabe ngeke ngasibamba ngasibhula ngaphandle ngasibhula ngaphandle nangaphakathi mangozwa cha ngiyubengeleleke nalo lonke izwe eNingizimu Afrika bonke ababukeli bale channel ngiyababingelela kakhulu lo khulumayo uyena uMasondo uchwepheshe obhala ngenye into abanye bebhala ngempensela awusuka madoda unogwajodla nezinja ngizalwa ke mina ufaqazile ufaqa kanye nephente umkhuthuzo wemoto zasemfula thatha isifanela shape kikhet uqabholo kanini ukankwanyana ubaba loyo ngeke ngiye kude nami ngiyanibingelela kanje nonke ngibonga nami ukuthi ke ngimenywe namhlanje ukuthi ake ngibe isicukuthwane kunjalo sekuzohlala lapha kulomkhangiso mhlambe Masondo sizohlabela phambili nje ngiyafisa ukuthi njengoba usuzethulile siphinde simtshele umbukeli ukuthi uMasondo udabuka kuphi unayo indabuko noma ngoba phela ukuthola umuntu engenayo indabuko udabuka kuphi uMasondo uyahlola yini uMasondo usithathe nje usibeke ukuze umbukeli umehlabe kumxhwele athi ethatha isinqumo sokuthi uya kuMasondo uma ukuthi unesifiso sokuthi mhlamba afika ahlole entweni engaziqondi uMasondo uzokwazi ukumenzela. Ngabe uyahlola yini uba uMasondo umthandazi uyinyanga wathwasa wathwala njalo njalo? Ningizimu Afrika lo khulumayo njoba bese ngishilo ukuthi uMasondo uchwepheshe mina ke baba ngenyanga kodwa isango lami lokungena ngingene ngokuthandaze ngumfana nje waseziyona okhonze kakhulu ukuzungeza ukuthandaza amanzi intaba yonke lokho so ngenxa ke yokukhula yaqhubeka icalling engithathe yaze yazongibeka kuleli banga lokuthi kuze kuthiwe ngenyanga ngaphatha ke lezi ikhwama engiyiphethe ngiyahlola baba ngokwesithunywa ngigcineke ngichitha nawo amathambo ngaphansi kobunyanga ngileqa ngisona ke isanuse angizange ngethwase ngihamba nje kulewo mgudu wami baba. Ungabe mhlambe ocingweni ubaba uyakwazi imthahlole ngoba kukhona umuntu la manje okegoli okekapa uyafisa ukwazi ukuthi uma ngamfonela uMasondo angakwazi ukungihlolela ocingweni.
baba bengikwenza kakhulu lokho before but now angisakwenze isizathu ukulimala kakhulu kwabantu lokho kwenze kwalibulala isasasa nokunye ke bakhona nabantu kakhulu abanye abangosomathuba abakusebenzisa wrong kwaze kwafika la akuzange be decision yami ukuyeka kodwa kube i decision yongiphethe noma yongene kimi ofike ukuthi cha ayimele umuntu asibonane one on one azi ukuthi ngikuphi ngitholakala kuphi nginomuzi eHammersdale nginekhaya enqutho ngiyasebenzela eNanda ngokwemisebenzi yami ke eminingi ngidlalekile eDube village so ofuna ke uchwepheshe utholakala nje lapho kodwa into elekelela kakhulu since ke ngiyindoda ehamba kakhulu kulekelela lona ucingo ukufona baba buke lempunga yesintu uyamuzwa uMasondo uyakuchazela okuthi uchwephesha ngiyathanda la umuntu uchwephesha obhala ngani uthe uchwephesha obhala ngani baba hayi ngempensela kodwa unogwajo njani unogwajodla nezinja nogwajodla nezinja ayi uyabona lapho uma uthi unogwajodla nezinja kukhona into engiyijulelayo ngiyabona ukuthi kushuthi kujuliwe kakhulu baba uMasondo into enza ukuthi ngikumeme la kwempunga yesintu TV ukhona umshophi owehlela abesifazane kakhulu ngizosho ngithi namadoda ngoba uma umuntu wesifazane ekhulelwe ingane kusuke wesilisa naye lo wesifazane ngifuna baba uMasondo ngaphambi kokuba siye la ekuchithekeni kwesisu kowesifazane ngifuna sibuke ukuthi kungabe mhlawumbe baba uMasondo angaba nalo yini usizo lomuntu wesifazane okhulelwe njengamanje okuwukuthi mhlawumbe athola into ethile ukuqinisa isisu ngoba uma umuntu wesifazane ekhulelwe mhlawumbe amasonto esamabili angathi umejombe into ebucayi bese isisu siyachitheka angifuni futhi ukuthi singayi baba uMasondo ekutheni enkathini namuhla kunabantu abakhipha izisu bavele bazikhushule kodwa umuntu esesikhushulela isisu baba uMasondo usiyahamba uya kwimpunga yesintu ifika imlungisele bese ithi sekuphelile ngabe leyo ndlela esuke simlungisela ngayiqondile yini noma yinto lena edinga ukulungiswa ekhaya uyicacise lento baba uMasondo ngoba abantu abaningi bayazenza izinto uthola ukuthi indlela abazenza ngayo akusiyona kodwa ke siqale lapha ekutheni nangu umuntu okhulelwe uyafisa ukuthi kube khona into aqinisa ngayo isisu uyasizakala nomuntu onjalo uyasizakala kodwa ke siqale la baba Mbanja njoba ubuse wathi uyithinta kancane eyokuthi ziningi izinto ezenza ukuthi umuntu isisu singahlali noma umntwana angahlali noma ethebambele umntwana aphunyuke kungayimeqo kungayilwane yebo mhlambe umuntu asuka ahlangane naye kungawukuthi kwayona indoda elale naye mhlambe ngikhulume nje ngithi isperm sakhe asinayo imbewu evuthiwe ngoba bakhona abanjalo uthola ukuthi umuntu wesifazane uyabamba kodwa lento ayikhulu juthu isperm esuke sidonate indoda kuye so njalo kuyonakala lokho kuyalungiswa kodwa ngendlela yesilungu sikhona ke nesintu la kusuke khona kushubiswa khona ubuntu bakhiwa endodeni kodwa ke siqale la oyibuze khona uyakwazi ukusizakala bekukhona nanolento yokuthi umuntu kuthiwa uyakhwezwa yebo uyabona enzelwe izinto ezithile kodwa kusuke kubalekile ukuthi akutholakala ukuthi yini ezimbangela yalento ngoba ukhona omunye umuntu othola ukuthi isibeletho sakhe sivulekile asikwazi ukuvala mase kukhona sihlala sivulile noma sekukhona makukhula kuyonakala so zikhona izinto ezithile ezisuke zifanele ukuthi akwazi ukwelekeleleka
ngazo. Uma mhlawumbe uthinta enye into lapha kumasonto ebalekile ukuthi omunye ukuthola ukuthi isibeletho sakhe sivulelekile. Kungabe mhlawumbe ikhona into yokumlekelela ukuthi mhlawumbe ngokwesinto mhlawumbe kungaba imbiza njalo ukuthi sikwazi ukuthi sivale ngoba phela uzokhumbula ukuthi ingoba thina sesiphucukile umdalo wesidalele konke ngabe mhlambe ikhona into eyimbiza mhlambe akwazi ikhona kakhulu imbiza ake ngithi ngiyaxolisa nathi ngiyelula uyabona lento zidalwa yimkhutshana ethile khona umunye umuntu othola ukuthi izinto njoba zenzeka kuye zilukhondolo olubuya kubazali bakhe ake ngifanekise nowadays abantu ngenxa yemfundo baze bathi ukubeletha ngoMthungo it's more safe nano izolo lento le bathi then ukuyibelethela and all the stuff but isinto sakithi besithi umuntu kufanele ukuthi enze njani azibelethele oke kwenzeka iphutha lokuthi wasikwa bekuba khona isilwane esithathwayo kuyoshoshozelwa kuvalwe le yanto ikhuze kwabadala ukuthi ayingaphinde yenzeke ngoba umuntu wesifazane oke wasikwa nezingane zakhe automatically ayitholayo zonke ziyasikwa le yanto iba yicase ukhondolo bese ihlala njalo lento ngamanye amagama ngifuna ukuthi ke siyibuke ukuthi ezinye izinto singayibuka la uthola ukuthi isisusa sikho la isisusa sisemuva lento kufanele ukuthi iqale iyovalwe emuva kukhona ezinye izinto kufuze ukuthi zivalwe ngokuthi nje umuntu akube khona uxolo olenziwe emuva ngoba kwakukhona umkhubo othile owenzeke emuva therefore izinto ezinjalo zibalulekile ukuthi zifike zihloleke phansi ukuthi imbangela yala ngakuba ila noma isemuva noma okunye uye qobo lakhe uthinta ebaluleke kakhulu lapha abamasondo mawuthinta indaba yokuhlinzwa komuntu wesifazane iningi labantu ngempela bazokuthi lento yokuhlinzwa iyona kuyiyona babona ngoba lo dokotela bezikhungo lezi ezama private kuyibona abayenzayo leyo nto bonke ke abantu ke manje sebethini bathi bafuna ukusika kanti yonke inkinga manje sisho ukuthi imbukelo wempunga yesintu uma uwumuntu kwenzeka into efana naleyo kumuntu wakini labe lingasathethwa lelo cala leyo nto yohamba manje ibuye ibe inkinga nayo into eyishoba kumasonto manje bamasonto kuzoba khona umuntu la wesifazana uthi mina sezu4 izisu ezichitheka bonke abantwana uma behlala bayachitheka sengize ngalahla ithemba ngisafuna ngisho ukukhulelwa ngoba inhliziyo yami ibabhlungu kungabe mhlambe yini engadala lokho mhlambe noma kudinga ukuthi lo muntu asondele eduze ukuze mhlambe kuhlolwe kuqala okuthi yini yenza ukuthi izingane zingahlani nje zonke zichitheke nje ake ngubalule kukhona okunye okubalekile okugijinyiswa kakhulu osisi bethu ngenxa yokuzama ukugcina amadoda lezi zinto eziphuzwayo athi umuntu ufuna ukulungisa ioffice ake lithi ukubuya lihleleke libe nganeno uyabona omunye abona no lesi sivalo ngathi sekuyisliding door uyabuzwa ke ngibuye kube ngazuthi ngiyabuyisa kancane athole yonke lezi zinto ezifike zibe neeffect lapha ya esibelethweni ngoba le yanto khona izinto asuke efuna ukuyiqoqa ngenkani okunye kunatural ukuthi umzimba womuntu fanele ubuye ukhiqize ngalesa sikhathi ukhiqiza wona uzenzela umsebenzi wakhe inyama zidedeleke zenze njalo ake ngikhulume enye into kambe osisi laba abadayisa ngomzimba uyabona lowo muntu okwazi ukuthi manje kade ehlangane nomuntu wesilisa manje asuke buya thengwe ngenye indoda manje nale ingeza ukuthi office livulekile izwe liqoqekile isizathu ukuthi ngalesi sikhathi kwenzeka le friction esuke yenzeka inyama lezi isuke ziqoqile zisolwen zivuvukele zivalile in such a way that nofika ethi awuyazi yaphila lentombi awuyaphila
omunye angaze agcina athi hayi mntana umuntu awukahle manje hawu singekwazi ukuthi siyilungise lento hawu ungaphila neoffice nje esigameni uyabo kanti udidwe into eyodwa so le nto fanele siyiqoqe le mentality yabantu besifazane yokuphuthuma ehamba yothatha zonke lezi zinto uyaphuza umuntu okunye bakushuthela ngabantu abanye bazofake nezinefu uyabona nje irate yezinefu nowadays uthi uyaqhamuka uthole nalo 10 noma uyaqhamuka uthe uthi umntana mkonje wena usobona nemoya na nje yayizona ilento ngoba ezinye izinto seyihamba ibukelwe emgwaqeni so naleyo nto sifuthi ukuyilungisa ukuthi osisi abayazi ukuthi yini into abayiphuzayo yeah iyini mhlambe baba Masondo uzofisa ukwazi umuntu wesifazane uzothi mina ngisuke ngiya ngoba nangithi mhlambe izinto lezi ezongilekelela kodwa akabazi ubungozi kungabe ke mhlambe ke zikhona yini ezikwazi ukuthi mhlambe ezingabi nabo ubungozi zikhona kakhulu yeah zikhona kakhulu ingakho ke singabaphathi bempande singabaphathi bemithi sizosebenzisa izinto natural kukhona naleli phuzu esike salithinta abanye njoba leli lokubeletha kwabesifazane size sithi ukuze kubukeke ungazuthi kusafe kakhulu ukuhlinzwa kunokuyibelethela kanti le yanto itendency efakwe kakhulu abo doctor ngoba benzela ukuclaima uyabona umuntu osuke operatiwe noma uclaim udoctor uyabona bayazi abanye bazongifakazela emakhaya iclaim inhle so ukuze akwazi ukuclaima kahle noma singekho isidingo sokuthi uhlinzwe buya ngesikhathi ungazuyithole nawe sekonakala kusondeza idate khona uzokwazi ukuthi operate so ezinye izinto lezi kufanele ukuthi siziqaphele ezigcina manje zidedisa ngisho nobudlozi obuphethe wena ngoba wena ukwenza leyo nto uyayizwa lento le njengento ngazuthi iyinto natural kanti le nto ayikho natural uNkulunkulu udale ukuthi umuntu akazibelethele njengesilwane that's it baba Masondo sesizophetha ngiyafisa ukuthi sidlule kule yomuntu okhiphe isisu kodwa manje indlela alungisa ngayo yena usehamba nje uyakumela pho indabuko afike ahlambuluka kuyena ukuthi ngakhipha isisu bese umela pho indabuko amgeze aqede kanjalo sekuphelele ngabe kuphelele yini baba Mbaja uthinta ipoint enkulu kakhulu yeah umntwana uyakwazi ukuvala empilweni yomuntu kungafa obani ogogo nobani kungalungiswa kodwa umntwana uyakwazi ukuyivala ngci inhlanhla nempumelelo yomuntu so bangabantu ababalulekile abangamanono siqale lapha baba into yokuqala imvelo ithi umuntu akabelethe ngesikhathi ebeletha into eyenzakalayo push kuphumelo yamntwana nengixolelo ngathi ngabeletha uma sekwenzekile lokho into abayenzayo uyakeke njoba sekwarojwa manje uthathwa lo mntwana ahamba yogezwa agoqwe ngento anikeze unina amfide nangumntanakho uyayizwa la so leyanto uma ngabe lo muntu echithekele isisu into yokuqala ngesikhathi sichitheko umphefumulo womntwana usukusele eswini sakhe uma eya lapha iphuthe lenziwa ngabe lapha ilelo ukuthi hayi sabe sokugeza mntanami buya hamba othengela umntwana impahla umqambe igama umnikelelo ladi lokho kudla sekuphelele engazange abelethiswe kuphumelo yamphefumulo ngaphakathi uhamba nemphefumulo ehleli phakathi esiswini sakhe leyanto ayilashiwe ngakho ke iyinto le ebaluleke kakhulu right bese ngiya kumuntu osuke esikhiphile naye umphefumulo usesiswini kunjalo uneqala ke lowo kuNkulunkulu uneqala edlozini uneqala ngicela nje kumntwana wakhe ngicela nje ukulungisa la ngifuna nje ukuthi njani ngicela uphinde uyiqale lapho ke nje ngicela uthukela bemncane okay
asekuloke osikhiphile isisu. Okay. Kulo osikhiphile. Into esuke khona number 1. Yeah. Usuke enecala. kuNkulunkulu. Yeah. Unecala edlozini la kubo. Ngabe lasekhakhonina noma la kubo kodwa ubudlozi obumphethe unecala kulo. Unecala enganeni yakhe. Yeah. Ngoba kushintsha ukuthi ungibulela umama. Intukuthelo usuke embethwe intukuthelo ezintathu ezisuke ihlele kuye. So ukumelapha uyadinga ukuthi ayoqelela intethelelo nentethelelo yonke ihamba nehlawulo la khona. Kuze kufinyelele la yena ekhishwa lo mphefumulo ngaphakathi bese kudlule igabeni zokubelethwa konke kwemntwana akwakodwa qale kudlule kuqala entethelelweni oxolweni. Okusho ukuthi bakumasondo umuntu owakhipha isisu uma kuukuthi akazange ayicela intethelelo ufana nomuntu ongalungisile. Akalungisile baba. Akalungisile because lentukuthelo ihleli phekwakhe. Eyengane yakhe so kulula nje vela ukuthi hayi kulungile mntanami wazi uzofika nenkukhu ingabe yini ozasambe siyogeza ingabe manzi ingabe kuphi sambe siyogeza asibuye izothenga impahla thola ukuthi siqambe ingane igama guys kodwa ayikho into azange yadlula eyolunga kungazange kudlule into ngoba baflathele bawavalile amandla bekabezwa. Ngoba ngempela lento umuntu asuke yenzile usuke ekhiphe umphefumulo bulele. Dadewethu uma kuukuthi ukhiphe isisu kufanele wazi ukuthi ubulele. Bakumasondo sesiphetha nayi insizwa ifike yamithisa intombi yabe siyitshela ukuthi hayi sikhiphe okanye bavumelana. Kungabe mhlambe intombi mesikwenzile kubo yayicela intethelelo insizwa yona no yo bavumelene naye kunje ngokuthi ngihlangane nawe babombatsho. Yeah. Sibulela usikhakhane noma umuntu uthizele uyayizwa lento leyo uzunginike sifana nokuthi umuntu othenga omunye ukuthi akayobulala bani. Igazi laloya umuntu aliphelele ekubuzweni kulo lichithile nakuloya othumelile nesono iqala negazi laloya umuntu liqala kuyo ukubuzwa. Therefore naye ke leli soka elithe baby ngeke hayi ngeke khipha lento nayo uhamba nentukuthelo ehleli kuyo. Ezinye izinto ayinakekike ngoba omunye umuntu uhamba ngisho uthola ukuthi uweqe eganile wayolala nendoda ngaphandle yammethisa wabona ukuthi hey ngaze kuvele lokho abulale lokho uyayizwa lento akufihle kungazeke ukwenza nje iexample lento ikenzeka nengixolele nani nabakithi vele ayizange isafihleka yavela. Umuntu womfowethu wakhipha isisu ngesikhathi ekhipha isisu ma efika ngalo athola ukuthi umbungu ugcwele ibhakeda waguqa phansi wathi mama ungangilokotha angayazi ethi ke umfowethu akangayazi indoda yakhe ayingakwazi lokho. Bavumelana nomama wagcina naye ewuvala umlomo kangasho. Ingane yelameleyo uthe makufanele isukuma yanenkinga isukumi nokukhuluma ikhuluma kwaze kwakuba kuphuma kwafika wathi hayi ikhulumana ngithi khona into enathi thulane du yike thula vumane icala lavulinywe icala akucatshonga mntana kazange enze njani wasukuma wahamba. So iqonda ukuthini ke lento yentukuthelo naleyo nto yabantu abadala angikhathali ungathi usuyakholwa wenze njani kodwa iqiniso liyiqiniso ikhona mawungazange uyilungise mntaka baba unecala leyo nto ayizokushaya mhlambe manje mayingakakushaya kodwa izokushaya along the way mayingabe nenhlanhla yokuthi ayikushayanga leyo nto izoba ukhondolo elizohlupha abantwana bakho. Buka lompunga yesintu wasingawageqa amagula ngoba asemuki uzwile ubaba uMasondo ichaza
nawe dadewethu othola ukuthi une medical aid uthi wena mawukhulelwe ufuna ukuhamba uye kohlinzwa kufanele ukwazi lokho ukuthi okhokho bakho abakuvumi kuyicala udinga ukulungiswa uma usukwenzile utshela intombi yakho insizwa ukuthi ayikhiphe isisu nawe dadewethu kulula ukuthi wembathe nowesilisa ngoba uyazi ukuthi uzokhipha isisu awuhlukile nombulali konke lokho kuyicala kusasa kokuvalela into zakho bakuthola kuphi abantu bakumasonto mabekudinga ngitholakala lapha eNanda eDube village kodwa okungaphezulu kwakho konke okulekelelayo ukuthi fanele ukuthi ungifonele kunjalo ngoba ngizothi ngiseDube village ngaleso sikhathi ngisekhaya ngoba nginakho ukuba sekhaya ngiyolapha endumbeni ngizinze ekhaya eNquthu uyabona nginakho ukuthi kwami ngifike khona mangifike khona ngisuke ngisenonkosikazi nomndeni wami ngibona ukuthi ngiqinekile ukhona uyaqhutsheka umsebenzi usetshenzwe lapha okunye ke ngiyaphuma nokuphuma ngenxa yokukhula komsebenzi nabantu uthola ukuthi abantu mhlambe banenge eCape Town babona ukuthi hayi babo masonto awusinikeze mhlambe number of days nawe so kuyenza ingakho ngithi ikakhulukazi okulekelelayo ukufona Mbuka lompunga yesintu le nombolo lokuzibona zivela la screen sakho ezakho baba uMasondo uzomthinta uma kukhona la ufisa ukuthi akulekelele khona siyacela ukuthi ke niwuthathe umfanekiso oqosheni udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga